Lezi zelamani eziyisikhombisa zithi zazalelwa eNingizimu Afrika. Umama wazo ongasekho ungokudabuka eMozambique. Ubaba wazo azimazi, kanti naye kusolakala ukuthi ungokufika kuleli. Before ashona bekazama kusenzele ID but wahlupha lapho nalapho, and then nathi since satraya asiyitholi vele ID. Nahlupha mawuyala wiswale zalwelela Steve Biko ngene isikolo khona la, and then the rest vele nabo bangazalelwe khona lana. Maphepha abo vele ala just ID nama certificate esinganaso. Zithi impilo yazo imile. Ngiqedile matric but angikhona ukuqhubeka ngiyema university or something, and futhi nokuthola umsebenzi anyike ngikhona ukuthola ngana ID. Mele ngibe namaphepha phelele. So yinto lengihluphayo, ama challenges la ngifisa nawo for manje. Government ngakhona ukusisiza sithola ama ID because without ID akunampilo. Asina nexo sona so. Lezi lamani zithi emva kokushona kukamama wazo zike zazama ukulisukumela lolu daba kodwa akwangalunga. Sinosisi wethu oyi-1 ongazalwanga nathi lana endaweni yethu la eSteve Biko. Wathola ukuthi uzalelwe Nelspruit mangaphazama. Nelspruit futhi umama waqala ahlala lapha before zohlala la. So mabuyele emuva ufuna amaphepha akhe ikwalotho Nelspruit akawathuli, and then silasicala ukufeyila khona because bafuna usinceda sonke. Sizamile ukuxhumana nomnyango wezasekhaya ngalolu daba nakuba ungakwazanga ukuphawula, kodwa ucele ukuba umndeni ubhalele i-email ngalolu daba. Ezindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 ngingunozipho wakwaXaba, ngibika ngiseMamelodi eTshwane.